Thokozani sesifike kulesigaba lesi imbangela kakhulu wayisila sizodabula lokhu kuumthetho ovikela ubutsotsi obenzeka emakhosini. Amakhosi aphucwa amandla nomhlaba. Kwase kuqalwa lenkampani abayibiza ukuthi Republic of South Africa. Umhlaba wonke wabantu abamnyama under lama republics iAfrica yonke. Manje ke base ba create le constitution. Abayipraise umhlaba wonke ukuthi this is the best constitution. Kepha thina singabantu abamnyama eAfrica asikwazi lokho. So manje lento irepresenta ukuphambana nezifiso nemibono yethu. Yingakho kumele ishe. Impi yethu siphake emoyeni. Njengoba umvelinqanyi ehamba kusasa kuvuleka lela sango between izulu nomhlaba, sicela imlayeza yethu ukuthi yonke into yeza nabelumbi la ayibuyele emuva. Asisayifuni, sifuna umthetho wamakhosi. Ngoba thina siyinzalo yamakhosi namakhosikazi. Manje ke siyabonga yasinenhlanhla namhlanje. Sinenhlanhla ngokuthi abantu nje ba experience iunity ekhona eMangwaneni. Ubaba undaba esitha bakhona ke abafowethu abaningi abantwana basebukhosini abala bazokhombisa iunity behind inkulumo esiloko siyikhuluma ukuthi mele sikhululeke, and inkululeko yethu isezandleni zabo. Thina sicela ukuthi bayiphake ukuze sithole konke kungokwethu, and into esicela kubo bonke ubukhosi, kumele bonke ubukhosi bume ngalendlela bu resiste le fake nalobutsotsi. Ubutsotsi lobu ingakho ke senza ke igesture isenzo sanamhlanje yiso esisikhulumela shokuthi nenhliziyo zethu, our hearts, you know, the way we feel about ipoverty nje yethu nokuhlukumezeka kwethu. Siyacela namhlanje uNomkubulwane njengoba ezubuhlungu nathi sizwa lobo buhlungu, kepha siyacela ukuthi umvelinqangi njengoba eflathela kusasa ahambe nayo yonke into embi ehluphekisa umuntu omnyama. Manje ke yikho ngithi sibusisekile ngoba lento iholwa ubukhosi namakhosi. Sisethubeni elihle kakhulu ukuthi kukhona abantu basebukhosini
abayizwayo le ukuthi amakhosi awakwazi ukudedela ingane zabo babagibele emakhaya. Ipolitiki ingane zamakhosi mele ithobele umthetho wobaba. Ekhona le hube lithi impi yanamhlanje ayifuna abafana, ifuna abantu abadala. Manje siyakhothama emakhosini awasukume asihlanganise singabantu abamnyama ngoba siyinto eyodwa eAfrika yonke. Ubukhosi yibo okumele buhlanganise umuntu omnyama. Ipolitiki ifailile. Siyakwazi sonke. Manje ke sokuya ngamakhosi ukuthi basibekaphi. Thina into esibacele yona sathi bondaba ezithe siyimisela ukufa ukuze sibuyise izwe lokhokho. Sisevele le ingane ezikhona ezilandelayo. Wathi sifa kanjalo ifuture lezi ingane. You right. You right kakhulu. Manje ke bengizocela nje yazi ngenhlonipho undaba ezitha athumele nayo umlayezo nobaba. Into abayifisayo ngomuntu omnyama. Yazi into enhle. Lento asakhuluma nga 2 years 3 years. Manje nje after May. Lento mele yenzakale. So mele ivunywe emoyeni kuqala before yenzakala enyameni. Dabezi. Bayate. Mina ngivunyiwe emthethweni kahulumeni okhona eSouth Africa. Le constitution. Dabezi. Angisiyi inkosi. Dabezi. Kodwa ngokuzalwa ngenkosi. Dabezi. Ayiqali la le. Bengibuza ukungwane ukuthi lo 25 lo musho ukuthini angimazi ngifisa Ncindezela. angazi Umuntu omnyama. Ayiqali la. Eyiqale kudala kakhulu iqale eBhayibhelini. Ukube kuya ngami ngabe kwaBhayibheli lelo uma usenalo thathe uyishisa lonto le. Dabezi. Ngoba ayikho incwadi eyolethwa abantu abamhlophe ezokhulula wona umuntu onsundu. Yonke incwadi ezolethwa umuntu omhlophe ilethela wena izokwenza isicela sakhe. Vikela ukungcola kwakhe. Vikela yena ecindezeleni abantu bakini. So ayikho incwadi ezolethwa umuntu omhlophe then besizokhulula umuntu omnyama. Dabezi. Lena ke ngiyakhonza asiqale eBhayibhelini ayiqali la. Dabezi. Ingakho athi sinomusa kakhulu nje sakhuswa ngeBhayibheli. Hey. Xolela okonayo yeberedu. Nayibona lento le. Dabezi. Nayibona ukuthi sisenze saba abantu abanjani. Vele thina nje sinasizwe sensondo sinabantu abanomusa. Sinozwelo siyaxolela. Dabezi. Ucabanga ukuthi kuba iBhayibheli lalo sithatha silise embusweni wezulu abelungu babeyosinika lona. Ngeke. Ngobalifihla. Kungani bangalithatha leBhayibheli labo nalombuso wabo sezulwini bahambe bophila khona. Dabezi. Bashiye nezwe lethu. Dabezi. Uma kuyiqinisa bakushoya eBhayibhelini basifunani pho? Abaphili ngale mazweni wabo. Kungani bazoshumeza ngombuso wasezulwini bengayiboni ukuphila ezulwini la kuphila khona inguna phakathi. Bazothatha lokho ngokwethu basibula siyabulawa sibona igolide sibona idiamond sibona uoil sibona iplatinum
whatsoever that we have uNkulunkulu asinike yona eAfrika sibulawela yona. Uma uthi kanti ngempela kanti kunombuso ngalena kungani bengasiyeki nakho bahambe bophila bona phezulu lapha kuyophila khona ezulwini bashiye nento zethu esenikomve nqane. Ayikho leyo umve nqane nje besidalile wasibeka la emhlabeni usikwethe siphele la emhlabeni lokho asinike khona fa siphele ngakho la emhlabeni. Ngale kwalokho ke hayi nobody knows. Abake basiyeke phela. Kungani badla izwe lethu? Badla yonke nje konke nje sinakho. Bese besithambisa into esingayazi. Neyivuma Dalakho. Khawulani kuyivuma. Ayikho. Ayiphili. Ake silungisele umnotho wethu silungisele ingane zethu ezizosilandela. Ngoba masiyekela angazi umlando yosibeka kanjani. Hayi lo wapho umlando. Asingavumi. Agcina namhlanje. Kulabantu abadla njoba nila nje noni nonke. Mina ngiyanithemba mina ngibona amabuzo. Ndabezi. Azoyilwa lempi. Ndabezi. Siphume lokugqila ukucolonize ngokomqondo. Asiphumeni lapho. Asibhekeni izinto njoba zinjalo. Angazi kuthiwa kuyokhethweni 20 bani 29 May. Nisihamba nobavotela abantu. Ungayi lapha. Ungayi. Thina singaba Sizihamba novotela emgodweni. Votela emgodweni. Ndabezi. Imgodweni lesidayisayo ephila ngathi ephila ngokuhlupheka kwethu. Usizi lwethu kubo kwindlu kubo kumnotho. Nizoqhubana novotela emgodweni. Asivoyitele emgodweni. Singeni lapho Ndabezi. Singeni. Ake ngiphinde ngihlephule la. Hlephula Ndabezi. Ngiyazi vele angithandeki vele angincenge kwakuthanda. Ngiyangithanda vele. Ngifuna ngithande mina ngamanga vele ngirathi ningizona. Ndabezi. Kunomthetho obekiwe angase ngifundeke lo dodi mina. Kodwa ke nokuze nje mabeyokhuluma lo. Mina ke ngifunde lo budodi lo. Udodi lo ingakho sizoshisa namhlanje ubudodi. Ndabezi. Angase mina ngifuna. Kodwa ngiyathola nje mabesho abawufundile. Kunomthetho othi uma uthole okubili kokuthathu unelungelo lokushintsha umthetho sisekelo wezwe. Lokho abathi two-thirds majority. Ndabezi. Ngolimi lalo emgulukudu. Sinomongameli okutholile lokho. Endo mongameli loyo umongameli uThabo Mbeki. Ukutholile lokho okubili kokuthathu. Okumvumetha ngashintsha umthetho sisekelo. Ndabezi. Nginamani? Qiniso. Ushintshile umthetho. Lutho. Ngizoqhubana novotela ezinje. Lutho. Lenongena. Ngizoqhubana novotela emgodweni. Lutho. Sidayisiwe la. Webafethu nabodadewethu. Sidayisiwe la. And uma singavuki basazophila ngathi labantu lapha. Sisazohlupheka. Sohlupha singane zethu, sihluphe sizibona semva kwethu. Ake sivukale emgulukudu le. Emgulukudu le.
ibekele umthetho falabi yayishintsha mayithola amandla okuyishintsha azange zishintshe the whole ANC ANC kaMandela ANC kaOliver Tambo ANC yoPrika kaSeme angazi ngabala ngicine phi Victoria Mxenge basidayisile laba bakhona njengamanje laba bafela iqiniso laba bakhona njengamanje basidayisile asiphumeni kulabantu ndaba ezethu benginombono nje umbonyanyana wami ngicabangela nje ngingedwa ngilela ukuthi no yazi ubeke ngami yebo angiqamba manga njalo amaqiniso afanele sokhuluma nje obenjalo ndaba ezethu yabo sabokhuluma amaqiniso futhi asiba abaholi ndaba ezethu safuna sihlehle kusho asibona abaholi umholi fanele iqiniso likhulume nje linjalo libaba noma beliswidi noma linjani noma lisokubulala noma kuyani cha silikhuluma iqiniso obiyiqiniso asiphumeni kulabantu ayikho into esizothola kulapho umnyaka nomnyaka makubekwa umongameli eSouth Africa uyahamba eBritain Sokuza neBritain ufotelwa yinini akafotelwa amaBritainini but always asenivotile uyahamba eBritain yilayo eseBritain uyovuma ukuthi ngizovikela lo mhlaba wenu umhlaba ilima lezi zinivotele nezeni ndaba ezethu bangibethele iqiniso libhlungu lelo but it's a fact niqhubeka nivote labo dot mabefika la ezweni lethu basathe izwe basathe inkomo basathe imfundo basathe usiko basathe ukubusa bathatha umhlaba namhlanje mase kufanele bayibuse zonke lezo zinto leso bayisibusela lo mbhemu angazi noma uzothi umbhemu noma umedem noma yini democracy angimazi ngizothi wakuqonda thakathi yonke abayithathekisi le yini democracy wakabani unjani umbani ndaba ezethu yini abantu bangabuyisa into abayithathile ndaba ezethu kuze sikhululeke yini lamaqembu epolitiki bangafundisa abantu babuyisa into abayithatha kithi baseke into esingazazi mina ngimazi udemocracy and angimazi ukusiza abantu size abantu usizile njengamanje ndaba ezethu ngokwami nje okufishane ngicela singayi kovota asivote thina ndaba ezethu ngoba le system ile system ndaba ezethu uma siqhubeka siyenza futhi siyaqhubeka ukuthi labantu laba basiphathe siyavuma ukuthi abasiphathe bayethe ndaba ezethu ngiyabonga anginanti ngamazi ndaba ezethu ngakhuluma kosi ndaba ezethu ngiyabonga bayethe ndaba ezethu ndaba ezethu ndaba ezethu cha ngokusho hayi ekuvoteni hayi akukho sokunesikhathi sivotile kunokuthi sithole ukuya phambili sithole izifo ngihlupheka akukho esikutholile ngakho ke manje hayi
xola kukho la sisaza yakho iminyaka eminingi balowo bezamile besitshela ukuthi njengoba manje kuzoqala ukuqalayo sizathola lo ngalo kodwa kuze kube namanje akukho esikuthole kunokuthi sithole lokho sithole ukuhlupheka mo akukho esikutholayo ngeke ngisanda kakhulu uMntoli wathathile bayethe ndabezini thina sizwe thina sikalela thina thathwa
Yebo.